ake ucabange positive apha ngempilo yakho musucabanga ukuyemumva musucabanga ukuma ndawonye kodwa cabanga ukuya phambili noma kungasahambeki kodwa ayiya phambili. You know what ukuthi indlela iyovuleka ngendlela uhamba kuneminyango eyovuleka uhamba ngendlela kuneminyango engeke isivuleke kumile kodwa iminyango iyovuleka uhamba usibona simile namhlanje sihamba yonke iminyango evulekile mfethu khathaza mfethu ayivulekanga simile ayivulekanga silele ayivulekanga sizumekile kodwa ivuleke sihamba mfethu ivuleke kunzima mfethu ivuleke kunama stone ivuleke kunama hills kunezintaba esikhuphukayo kuvuleke kunabantu abathi soke sibona ukuthi bayofika indaba yakhona ngeke iminyango isivuleke kunabantu abakushayela ihlombe bonke kodwa abantu bayoshayela ihlombe wena mhlaba bona umnyango uvuleke kodwa iminyango mengakavuleki akekho mfethu umuntu oyokushayela izandla wena kamama uzudinga ukuthi wena uqobo lakho ake uyishayela izandla emqondweni ukuthi nometha noma iminyango ingavulekile nometha noma kungekho lutho okuvelayo kodwa ngenxa umqondo wami ukuthi ngiyabona khona into ezovela empilweni yami okuzovela kuyongifica phambili isho njalo nje empilweni uthi konke okuzovela kuyongifica phambili ngifuna ukusho njalo namhlanje ngizothi namhlanje set your goal about your life azi inhloso yokuphila kwakho and live on your day azi ipurpose yokuphila kwakho bese uyaphila osukwini ngizothi noma isimo singavuma sokuphila kodwa phila osukwini ngizothi noma abantu be against ukuthi uphile osukwini kodwa phila wena osukwini nometha noma iwallet yakho moyivule ekseni ne10 rand kodwa phila osukwini no10 rand.